Siyabingelela ubingelelo baba wesizwe ubaba ojabulile ngiseThekwini ngikuwe street siku-lockdown level 4 and sizoyithobela yonke imithetho ekhona but izosiphatha kabi lento ukuthi sithobele imithetho kodwa abantu bebe bengaqhutshezwe nokugonywa. Siyabonga. Baba Dokotela sibonge kakhulu bese siphinde sakubingelela futhi sibingelele nababukeli bonke beBaba Dokotela TV. Baba Dokotela ake usithintele la isigubhu versus inyoka. Siyabonga kakhulu. Sine challenge. Izinyanga zinenkolelo ukuthi into uma ziyenza zona kuphela. Akumina ngedwa engenza isigubhu. Akumina ngedwa engenza inyoka. Kunezinye izinyanga ezikwazi ukwenzela. Ngingazocela ukuthi ngeke ngifonele lezi zinyanga. Ngiqiniseke ngalento ukuthi ngempela ikhona indlonto ukuthi nazo ziyakwazi ukuyenza lento. Ngizofonela obamba amakhozi enyanga ekuthiwa uManzini. Akuyena uManzini ngifuna kodwa ulo obamba amakhozi akhe. Yebo baba ninjani? Khona. Mkhulu ngifona ngezizathu sokwazi ukuthi umkhulu uManzini njengoba siku lockdown nje kuthiwa sesiku level 4 uzobe sebenza noma uzobe efaka imask engabasiza abantu. Uzobasebenza baba. Igubhu uzobe saqhubeka nokuzenza. Sorry. Igubhu uzobe esebenzela abantu. Njengoba mina ngiyaqhubeka ngiyazenza. Uyaqhubeka nokuzenza baba. Okay, nezinye izinto inhlanhla izinto zenhlanhla uzobe esebenzela abantu. Uyazenza baba kakhulu. Okay, bongani ake silungise spelling. Ithini inamba yakho njengamanje abantu abafuna ukukufona abafuna ukuza ekhehleni ngezathu sokuthi bafuna le group babudodana ekhuluma ngaso. It is 078 68 68 65 65 358. 358. Yebo. Bazokwazi ukukuthola lapha. Bazokwazi ungithola la. Kunenamba ethi 071 350 1151 nayona futhi basengakuthola nakuleyo. Yami futhi nayo le baba. Unamafoni nje vese wena. Impela nje. Okay, asibonga kakhulu besifuna ukuthi uze ukuthi ikhehla uManzini useStenga useDanele uyinyanga umelaphi umfundisi umbishop. Ibandla lakhe kuthiwa yini? New Light. New Light Church of God. Church of God. Yeah. Okay, siyabonga kakhulu. So ke sifike sizokhonza nayo uma sisikhathi esi-right. Alright baba. Okay, siyabonga. Thank you. Ubaba uDokotela kubezama ukudlulisa umyalezo ukuthi nezinye izinyanga zezakhe igubhu angalo sitsakelana sezinyanga ngegubhu. This is not a competition. Umehluko phakathi kwenyanga kwenyoka nesigubhu mkhulu. Mangadlala umuntu omkhulu. Nasi isigubhu. Isigubhu ilento ihlala phezulu kwalento. This is isigubhu. But isigubhu sidonsa abantu ukuthi beze kuwena. Sikwenzela inhlanhla, sikwenzela yonke into. Isigubhu umsebenzi waso. Asikhulume ngenyoka. Inyoka it is made, isigubhu it is not made. Usithenga sesinje. Inyoka it is fake, it is synthetic, it is not existing, but siyakwakhela ukuthi ibe khona. Isigubhu sisuke sikhona, it's feasible and siyaphatheka isigubhu. But leya nto leya ayiphatheki and siyakwakhela inyoka. Uma ukuthi ufuna inyoka ezophalaza imali siyakwakhela. Asikho isigubhu esiphalaza imali ongadlala abantu. Sikho nje isigubhu esiphalaza imali. And sizokwakhela isigubhu esiphalaza inyoka ephalaza imali, sizokwakhela inyoka ekhulumayo, sizokwakhela inyoka ezokwenza ukuthi uthandwe abantu, sizokwakhela inyoka ukuthi ebulala abantu. Lokho kufuna ukuthi uyakufuna. But umehluko waloko isigubhu asiphalaza imali, inyoka mesikwakhela isuke izophalaza imali. Siyabonga. Ngibhizi ngidla ikhekhe la, kuyabanda ke futhi namhlanje. Sibonge Baba Dokotela. Baba Dokotela la aje kuraja for dry bones. Ngakuthini baba? Siyabonga kakhulu. Umphakathi wethu uhluphekile, umphakathi wethu uxakekile, kuthwele usindwa ngisho umuntu angasithwele. Ake ngikhuluma into edabukisayo. Sinabantu abadala abathi mebeqeda esikoleni bahamba bama tertiary, bafika tertiary bezifundo zaka accounting. Guess what? Ababa Dokotela ubaba wesizwe babujabulile angihlekisi ngapha. Ukuxakeka abagqoke njenge jacket. Okuxakeka ama-accountant bakumbethe njengengubo ebusika begodola. Labo bantu labana ukuxakeka kunamathele kubona njenge-tattoo. Labo bantu labo siyadinga ukuthi abantu abanjalo sibasize. Kunabantu abenze i-social work, kunabantu abenze i-civil engineering. Baxakeke ongazuthi bamawele nokuxakeka. Yabo. And sizama ukubheka laba bantu ukuthi ngempela if sinama ama-academia abantu abenze
or hospitality management abasebenzi. If abantu abenze o political science abanapolitiki abazojoyina inhlangano and inhlangano ezikhona ziqashana ngokwazana, laba bantu sidinga ukuthi bathathe uAjaguraja. Their bones are too dry. Their bones are too dry. Sikhuluma ngothisha asesebenza kwamanye ama-sector, asebehojele, abasebenza ko-Pick n Pay ngenxa ukuthi into abayifundela abayitholi. And it is so sad ukukhuluma nge-profession ewu-4 to 5 years and ujike ufundele into ezo-replacewa yi-app. Le nto uyifundelayo isi-replacewa yi-app. Sinabantu abaka-motion graphic, video and shooting, abasebenza indawo and bahlala emakhaya, and le y'kole zibhizi harvesta ama-student bathi kuzofunda online as if imali bazoyithola online. Emva kwalo labantu abasebenzi, sikhuluma abantu abaningi. Kunomuntu manje oseLimpopo othi babudokotela ngathi uthi ukhuluma nami. Kunomuntu manje ose-Eastern Cape othi babudokotela ngathi ukhuluma. Kune-academia eyenze i-navigation with the intention ukuthi izosebenza emkhumbini i-navigate or isebenza airport. Ihleli namhlanje Ajaguraja for dry bones. Sikhuluma kanjani nomuntu othi babudokotela and then ngifundile akwenzeki lutho. My bones are too dry. Ajaguraja for dry bones. Siyabonga. Sibonga babudokotela uma ukhuluma ngesithwalo ukuthi sithwalo net offering ngabe uchaza ukuthini lapho? Siyabonga kakhulu. Isithwalo sidinga umnikelo. Isithwalo sidinga ukukhokhelwa. Lesibongo kusona ucabanga ukuthi wangena mahala. Njoba uMajoza ungena ngamali wangena ngempeleko wafake isiphandle. Ayikho into eyenzeka mahala. Uma wakho even eyoclean wengahambi imali eTexini ngoba ukhulelwe wena wayekhokha. Anything osuke ungena kuyona ungena with a seed, with a sacrifice. There is something that you have to sacrifice. Kwa cost ubaba wakho i-medical aid ukuthi athathe enye i-package ngenxa ukuthi uma wakho usekhulelwe, and then anything ongena kuyona ungena with an expense and expenditure, and isithwalo siyakhokhelwa. Ayikho lento oyishoyo wena uloku ngibhazela, uloku ngifonela, uloku ngiWhatsApp ngalala ebusuku kuze kubhlungu emini uthi ufuna ukuthatha isithwalo uzokhokha egcineni. Ayikho into enjalo. Isithwalo siyakhokhelwa. Imfundo oyifundile manje njengoba ungasebenzi still ufundile siyakhokhelwa. Lo mkhonyana ohleli naye namhlanje lo sekushaya ongasakuthanda kodwa ubungafuna uthatha Ajaguraja naye futhi wakhokhela ukukhokhelela ukuthi uzoku-abuse kanjeni. Ingisho ukuthi isithwalo ke siyakhokhelwa. Anything esuke uzokusiza usuke uzoyikhokhela. Siyabonga. Sibonga babudokotela. Babudokotela lana mangabe uthi uthanda umkakho even noma ngabe uthiwa ukunikeza izingane zamantombazane. Ngabe uchaza ukuthini lapho? Siyabonga kakhulu. Ngikhuluma njengomzali, ikhuluma njengomuntu angiyena umhlali South Africa. Umuntu omhlali South Africa umuntu osuke efikile South Africa ezohlala khona enendawo yakhe la asuke efike ezalelwe kuyona. Angihlali mina South Africa ngwase South Africa. Angiyena umhlali. Lena ke njengoba sakhamuzi South Africa le pain abantu ababhekene nayo siyayazi ayikweletisi. Umkakho unengane zamantombazane sezazawu4 azaba u5, and then wena awusamthandi usuthandwa ile ngane na19 esena 21 ngenxa ukuthi kushayela ipenalty yomfana. Angilungise spelling. Ngenxa ukuthi ku boyfriend yayo ithola ingane yomfana isekunamathela ngawo ngoba nohlezi insist ukuthi wena ufuna ingane yomfana, and then lamantombazane lawa amancane and akutholela manje ingane yomfana umuntu uyifuna. Ngalo ndlela umkakho with the fact or no fact ukuthi unengane zamantombazane ngithandela ukuthi at least yena ukuzalele. How much more kunabantu abangakuzaleli ngoba wena uphuwa. Cabanga lo muntu esifazane ukuzalele ungenalutho ngoba usunento osuyiphethe esandleni, usuzibona ukuthi usungcono, usuthi lo mfazi uyabheda, ufuna ngithola umuntu omunye ozongizalela abafana. This is not a breeding purpose. Akulona iplazi leli okhethayo ukuthi ufuna ukuzalana namhlanje manje uzalana. This is not a bakery lo bhaka amakhekhe ubhaka izinkwa. Lento kuyimvelo kaNkulunkulu. Lo uNkulunkulu akunike kona nethongo likunike kona kuyikona. Uma unengane zamantombazane, love your children as you love your wife. Simple as that, and there's no contract in contraction. Le ntombazane izokuzalela umfana isikhathi esiningi kusuka ngama penalty
believe you me awukwazi uyinake lento ukuthi uhambe uyokwenza lokhu i-gene test ukubona le ngane uyizala ngempela ingafana nawe noma uthanda kodwa kusho ukuthi ingane iziningi ngane ezifana nami emgaqweni kodwa still akuzona zami engisho ukuthi mthanda umkakho even though nizoqhubeka nixabana ukuthi akanayo ingane umfana it doesn't mean ukuthi ungamthandi ngithandele lokho ukuthi at least yena okwazi ukuthi akuzalela uhlupheka unje utshekelwe na isicathulo kodwa still uyakuzalela uhlala ku forum uyakuzalela uhlala endlini yebond indle yebond akuyona yakhe eback rubbish ubhizi uinsertana nomuntu esifazana ukuthi wazale ngaze abantu abazana kodwa usahlala endlini yaka Absa ka Standard ukhuluma unonsense ke sengiyakutshela mina njengendoda mina nginenganza amantombazana anginayo ibond mina zonke izinto zami yabo anginayo nje ibond mina imoto engikhokhela installment for formality zonke imoto mina ngizithenga ngocash kodwa wami unkosikazi ungizalela amantombazana even umzukulu wami uyintombazana manje kodwa I still love umzukulu wami ngithanda ingane zamantombazana ngithanda nomkami and ngimthanda even though angazi kahle I've got no expense wena ubhizo insultana nomkakho kodwa usahlala endlini yebond khuluma udodi nje nawe uhamba ulungisana intshebe yakhe eqaqeni wacishwa ngaba nawo vese intshebe umba ngesicefe nje Sibonge. uzohleka bese unayo ingane wena bohle kubunengane njengoba ungenangane nje Baba udokotela lana ubaba udokotela ukhulise inkosi naba princess. Baba udokotela is raised king and princess. Ngabe sithini lapho? ngithi ubaba udokotela akayisoli futhi ubaba udokotela akaxolisi isenzo engisenzile ngisenze ngamabomu kunabantu akade sebelahlekelwe yithemba empilweni kunabantu akade bengena idea kunabantu akade bengena address kunabantu akade bengazi ukuthi bonke babe nemoto my king my prince is Ndade Hoti uHoti kade ethenga imoto entsha 3 weeks ago i-double cab yaka Toyota brand new car uHoti 6 weeks ago kade uthenga 8 weeks ago not 6 weeks 8 weeks ago kade uthenga iHaval nakhona futhi kade engenamoto uHoti wa renovate umuzi wakubo up to the best tile with expense and uHoti umeseza la usahamba ngamabhanoyi manje engisho ukuthi that is imbali zami lezi ngiphethe ngikhuluma ngabantu aba-fruitful kanjalo ngikhuluma ngama-kings eswakhile ekade swaqashe ekuthini esingazi sisebenza namakhosi angama-Nazareth kade ngisetshenziswa nomsomi namhlanje umsomi uyena osenika mina imali and useyiking kwidominion yakaNomndaya engisho ukuthi isikhulise abantu kulo realm and dimension ukuthi kunabantu ngempela abanye akade bengesena hope at all and then athi umuntu babudokotela we have sowed a seed in my life I will sow the seed back in my fridge kufikela angazi ukuthi besuka eGoli noma besuka apha ngimuza besuka ufike ngiphathele iyogurt i-strawberry yogurt egcwele ibhakethi and ngasele ngamtshaje yabona into engizoyidla phambi kwakho mhlawumbe ngicathi namahloni people that just wondering thanking the most powerful God the way they do not babonga abantu babonga uNkulunkulu ukuthi ngikwazi ukuthi ngibasize ngibanike lento abayifuna kukhona bengilethele even lunch the most expensive one ngadla nabasebenzi bami ukuba bekunophoze besofa sonke akunankinga bese ngaba ngisayenza shule video ngabe sengifile engisho ukuthi I have raised people angisoli futhi angixolisa sibonga kakhulu ngale video siyenza kahle and then esesinesikhathi siwamisela ama video ngoba besifuna ukuedit sibone ukuthi ngempela niyasidinga and sabona ukuthi ama calls adinga ukuthi siqhubeke sinenze le video baba udokotela baba uSizo ubaba uJabulile siyabonga noma ngaqhubeka ngiyidlela ikhekhe nje kuphela mina